Hi everyone, this is Rita. Welcome to Ubukuli Space. Today's episode is a little bit of soul and gospel. Please do enjoy. Don't forget to like, comment, share, and subscribe. Ah, welele, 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 lele. Ah, welele, welele. Ah, welele, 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 lele. Ah, welele, welele. Ah, welele, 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 lele. Ah, welele, welele, lele. Ngibonga uNkulunkulu ngangiphe kona. Ngibonga uNkulunkulu ngangenzele kona. Ngoba abanye bayafisa leli thuba kodwa abathole. Uma ngibuka emuva lapho engisuka khona, ngcwele ukubonga, ngcwele ukubonga. Ngoba abanye bayafisa leli thuba kodwa abathole. Ah, welele, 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 lele. Ah, welele, welele. Ah, welele, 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 lele. Ah, welele, welele. Ah, welele, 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 lele. Welele, lele. Ngibonga uNkulunkulu ngangiphe kona. Ngibonga uNkulunkulu ngangenzele kona. Ngoba abanye bayafisa leli thuba kodwa abathole. Ngoba abanye bayafisa leli thuba, ngoba abanye bayafisa leli thuba, ngoba abanye bayafisa leli thuba kodwa abathole. Ngibonga uNkulunkulu ngangiphe kona. Bonga ngenzele kona. Ngoba abanye bayafisa leli thuba kodwa abathole.